Ngiyavalelisa kokugcina emsakazweni. Ngiyavalelisa kokugcina emsakazweni uKhozi. Sibonge uthando, sibonge imfudumalo, sibonge kakhulu kwena mlaleli uKhozi ngokuthi uhlezi unathi kona umsakazo uKhozi. Niqhubeke njalo, nilalele uKhozi FM. Luhamba phambili. Ngiyabonga Thabekhulu. Ngibonge nekuzandile Tembe. Uzandile ube uprograms manager 10 years la emsakazweni uKhozi. Khona itema elithanda ke. Athi I give you creative license Ncebo. I give you creative license. Uzandile ke wayithanda ukuthi umuntu amiyeke asebenze. Aqoqe mawukuthi wenza iphutha, aqoqe kahle futhi akubuyise kahle. Benothabekhulu, babe nendlela yokuthi bakubuyise bakuqondise la wenze khona iphutha. Basiphathe kahle ngendlela eyisimanga. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonge nakoza kwethu. Ay, mhlawumbe ngiyibambe la kwamanje. Ngo. Yeah. Ngicela futhi ukuthi ngiqhubeka ngibonga. Ngisebenze nabantu abahlukahlukene la emsakazweni kuma teams ahlukahlukene. Ngafika ngaqala ngasebenza noVusizwe, ngisebenze noNgizwe. Ngisebenze noNgizwe. Into engangigida engiphekiwe mina ngisebenze noNgizwe. Ngisebenze nabantu abahlukahlukene, ngiyasaba nanokuthi ngibale ngoba kokunye uyabona ugcina usukhohle ngoba ukhuluma ujahe nesikhathi ugade nesikhathi. Kodwa kubona bonke abantu engisebenze nabo, kuona wonke ama teams ahlukahlukene sithakela isizwe, ubusuku obuhle. Ezingasoze zabuna phase 1 nezingasoze zabuna phase 2 isidlo sasekuseni vuka mzansi breakfast show ikhona ngeqayo inkosi yami usengixolela mhlambe inkosi yami ngizama ukuthi ngikhumbule amagama einhlelo kunokuthi ngikhumbule amagama abantu ngoba ngisebenza nabantu abanesikhwele khona ngengimushe nje igama lakhe liqala ngo S unesikhwele ukufa so uma ngingasho igama lomunye ngingalishela-ke ngempela ngathi hawu ma kodwa ngiyabonga kakhulu abaningi abantu engisebenze nabo sisebenze kahle abantu abaningi engisebenze nabo ngiyohlezi ngiwakhumbula amancoko nezikhanthi sibe nazo niqhubeke nibambe ke boza kwethu nje sengisho nje kubona bonke oza kwethu ba umsakazo uKhozi sinazi izintokazi ezisencane ezisanda kufika emsakazweni esithemba ukuthi nazo zizoyibamba iqine bazoyibamba ishisa bayibambe baqhubeke lo msakazo ke umsakazo oyigugu lo msakazo ave ukuthi umsakazo nje sizongena sithi emoyeni abantu bathembele kuwona lo msakazo ukuthi bathola ulwazi public broadcast services station okusho ukuthi ulwazi oluqinisekisiwe indaba ezemidlalo sibekelwe ukuthi sigcwalise lo mgomo othi inform entertain educate kubalekile lokho ngiyethemba ukuthi lo msakazo njengoba sizoqhubeka futhi nezingasoze zabuna zobe khona umlakaza ngimbiza umlakaza ke mina ulakhe inkosi zobe khona kusukela ngesonto elizayo ekuphathele kamnandi luhlelo ezingasoze zabuna ngibafisela okuhle kodwa oza kwethu kulabo bangibuzayo ukuthi ha uNongcebo noma ngazi kwenze njani noma ngazi uyapi noma ngazi engikwazi ukuthi ngiyavalelisa namhlanje bese ngibonge ke kukhona uza kwethu esisebenze naye isikhathi eside noma mhlawumbe ngihlehle lolu hlelo into yalo isemculweni kakhulu ngicela ukubonga kakhulu kuKhethagwala uKhethagwala sibambisane naye kahle kakhulu kusukela ngo20 ukuthi ngisakhumbula uma ku2010 noma ku2011 yini lolu hlelo ngiqala ukulwenza ukhetha bengikwazi ukuthi ngihambe nge-library ngiyocompile ngibuye nesitake singaka sama CD ngibhala izingoma asho mangeke kwazi ukuthi kwenzeke uma kwenzekile uma ukuthi mhlawumbe khona ngingaboni kuhamba kahle afone athi nkosazana ngazi inkosazana engangami kodwa akasikho kwelapho kodwa akube ukuthi nje sibambisane kamnandi kabi ngoba mawusubala yonke iminyaka ephelele ngilenza lolu hlelo cabanga ukuthi 11 mangibala kahle angazi mathematics sabuya kahle cabanga ukuthi 11 mawusuyibala nje iqoqa iyonke ngiyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu ngibonge nako technical producer balolu hlelo omunye technical producer usahamba usandile Mdlalose lolu hlelo waliphatha ngobunono nobunyonyo ngendlela eyisimanga usandile technical producer walolu hlelo ngibe nesibusiso ke sokusebenza no technical producer abalithandayo nalolu hlelo nabenza iqiniso lodwa i2000 lamba kithi ngilibongile ngengoma kaThephuthula kodwa uma nqoba mazibuko unqobsini ngiyabonga kakhulu manqoba ngiyabonga kakhulu futhini mgabha mafu nzima ngiyabonga uhlelo ulenzele iqiniso lodwa
kodwa ngiyabonga kakhulu inhlonipho nokuyithoba nokuqinisekisa nje ukuthi zonke izinto zohlelo zihlelekile nokuthi imbono yakho ungayigodli yabo nje namanje ibuka incwadi angisayifundanga ngoba ushilo uthe usazoyifunda ukhuluma kanjani kumanqaba usholo phansi usazoyifunda incwadi yothando usukhalile buka kunjalo manje sengikhalile kusayifunda ngencwadi yothando ngibonge kakhulu njengoba ngisho nje ngibala labe ngisebenze nabo kwezingasoze zabona ngoba ilona uhlele engivalelisa kulona kodwa ngibonga kubona bonke oza kwethu engisebenzisane nabo engisababona manje sesiyothoka sesihlangana ngisho senhlangana nami sengicela u50 cent ngipha phela ngisho sengithi ngicela ama fruit ngipha phela lingidabukela sengicela imali ekudlula kwi-toll gate ngipha phela ningangizibi nithi oyilo waye umsakazi kade buza owakwa marketing ngengimusho ngegama othe isizothini manje ibhayo yakho kusafanele bakuphela uhlelo ngiyoshintsha ibhayo ku social media kodwa ke ngale kwamancoko nezinto eziningi ngiyabonga kakhulu kube ithuba elingandele bani ngisebenze nabantu abathi mabengene istage kuhayiza abantu kuquleka amantombazane abantu bathi ha bantu engisebenze nabo ngiyabonga kakhulu kubonoza kwethu ngibonge kakhulu futhi ngibafisela okuhle kodwa besazoqhubeka bayibambe besazoqhubeka ngempela bazikhulise lezibalo sithi 8 million sithi 9 million sithi 10 million nami ngizobe ngibala ngithi ngangisebenza kulona loKhozi oluthi 10 million namhlanje bakithi ngiyabonga ngavalelisa kamnandi ngento yami isikhathi 26 minutes past 2 kona umsakazo uKhozi ngiyazibeka izintambo kona umsakazo uKhozi ngiyayibeka phansi izintambo zokusakaza njengoba ngisasho ke ozobuza ukuthi uyapi angazi ozobuza isizathu angazi engikwazi ukuthi namhlanje njengoba ku 27 minutes past 2 ngiyayibeka okugcina izintambo ngiyavalelisa okugcina emsakazweni ngiyavalelisa ukugcina emsakazweni uKhozi sibonge uthando sibonge imfudumalo sibonge kakhulu kwena mlaleli uKhozi ngokuthi uhlezi unathi kona umsakazo uKhozi niqhubeke njalo nilalele uKhozi FM luhamba phambili. Danke siyabonga ungakhohlwa ukushare ulike usubscribe kule channel siyabonga.